Ya bafethu, ya bafethu, hheyi lishisa ilanga iyayifaka indoda, iyayifaka indoda ukuze ikusasa layo likhanye, hheyi. Hheyi ngiyoke ngisho ngelinye ilanga uma ngibuka la mavidiyo ukuthi hheyi, hheyi kwake kwanzima, kwake kwanzima. Sengikhombisa labo bantu laba engiyobe senginabo kuleso sikhathi leso ngoba phela impilo asiyazi, asiyazi impilo ukuthi isiphatheleni yabo kusasa ngoba namanje isiphathele izinto ey'kanje yabo. Kodwa-ke kuyothi uma sekufike leso sikhathi sisho ukuthi hheyi madoda, hheyi madoda yabo. Abantu abay'tsheli bona kanti thina siyazi, yayibona loo nto.